Akukho kusikhuthaza njengokuthi sibone nje ama-comment here on YouTube, abantu bekhomenta bebonga nje ukuthi basizakala. Lokho kuyasikhuthaza nathi, kuyasipha umfutho, kuyasipha amandla. Igama kuPastor ngitshaleni ngifleki number isenze kuphela ngomlandeli so 9 ekuseni kuya ku5 ntambama. Ama-SMS awamukelekile no-WhatsApp awamukelekile, ungawulokothi ngawusebenzisi nangebhadi ngephutha. Sibheka la udaba lukaBusisiwe Magwaza uthi thokoza mkhulu. Mawubona umuntu esegibeleke simuyisa aphuke umlenze, so la ukhuluma ngani ngesithuthuthu, ukuthi umuntu egibele isithuthuthu esimuyise. Nake singakusho number 1, yini isithuthuthu? Isithuthuthu, it is a motorbike or a bike. Isithuthuthu noma isithuthuthu kusho kuya ngomuntu ubiza kanjani. Number 1, ngokujwayelekile uma uphola isithuthuthu sikuthatha njengophawu uma sebuyisa, ngoba lokhu sekungasho ukuthi kungenzeka uzolahlekelwa udumo, isithunzi noma kwehleke idumo lakho emkhakheni wakho. Umshumayeli 10:7 ngibonile ingceku sikhwela amahashi nezikhulu zihamba phansi njengesinceko. Number 2, umuphupha futhi isithuthuthu kuwuphawu uma sekuyisa. Lokho komunye umuntu kungakhomba nje ihibe noma ithiye enkulu esuke zizokwenza ukuthi lo muntu engakwazi ukuyimela nokuphumelela. uHagayi 2:22 ngigumbukele isihlalo sobukhosi sembuso, ngichithe amandla embuso yabezizwe, ngigumbukele inqola nabakhwela kuzo, namashi ayakuwa nezinkweli zawo, kube leyona leyo ngenkemba yomfowabo. Number 3, omunye umuntu kuyenzeka uma ephupha la isithuthuthu kuba uphawu simwisa, usekukhomba ukwehluleka noma ukufekela kweinhlelo okanye ukuphazamisa kwenqubekela phambili ngenxa yokwehluleka ukulawula isimo. Kodwa-ke okungenzeka aphinde lowo muntu lo akwazi ukuvuka ayithintithe ngokuhamba kwesikhathi. uMikha 7:8 ungathokozi ngami sitha sami, ngokuba uma ngiwile ngiyakuvuka, lapho ngihlezi ebumnyameni uJehova uza kuba ukhanya kwami. Number 4, kuyenzeka futhi uma uphupha la isithuthuthu kuba uphawu lube uma sikwisa, olungabuye kwabanye lokhu kusho ukuthotshiswa. Uthotshiswa-ke ngenxa yokuthotshiswa mhlawumbe ngenxa yokuthi ulahlekelwe into ewudumo noma ukwehliswa nje esikhundleni sakho. Isaiah 5:15 abantu bayafoliswa namadoda ayathotshiswa, namehla abasiphakamisayo ayathotshiswa. Kanti kuJobe 4:12 bheka bonke abasiphakamisayo ubehlise phansi. Kanti uMathewu 23:12 uthi yena kepha lowo nalowo osiphakamisayo uza kuthotshiswa, naloyo ozithobayo uza kuphakanyiswa. So kungenzeka uzothotshiswa, lo muntu uzothotshiswa, azivaleka nakho. Number 5, kwesinye isikhathi uma uphupha la isithuthuthu uphawu lokuma sikwisa, komunye into ingahambisana kakhulu into zikamoya. Uma kungumuntu kamoya noma ngokwesintu, lento ingakhomba ukufulathelwa noma ukudutshwa isidalwa sakho. Uma lo muntu ezofulathelwa isidalwa, uma lo muntu ezodutshwa isidalwa sakhe, engabona isithuthuthu simisa kusho ukuthi kunalento esidalwa esiqhela imduba imfulathela njengamanje ngenxa yolaka yalesi sidalwa noma ngenqwela lukamoya. Kwenza ukukhona into angayenzi kahle, bese lento esidalwa iyathukuthela, iyamfulathela, iyamduba. Abone isithuthuthu. Siyabonga. Be blessed.